Uzobe emshadaphi lo muntu oba akasebenzi? Uzobe emshadaphi? Ngiyayibona kwayilo moto yakhe istrepha nje. Awazi istrepha esitheni leso bethi uyasebenza. Inkinga ma awazi ukuthi akasebenzi. Uyasebenza. Ngabe uyithathaphi imali yokuthi anginike? Isho manga le ngane. Isho manga zeniyilalele. Isho manga. Kwevani ugayi? Uhamba ngithezi. Oh, Tez. No, imoto. Uzobe emshadaphi lo muntu oba akasebenzi? Uzobe emshadaphi? Ngiyayibona kwayilo moto yakhe istrepha nje. Awazi istrepha esitheni leso bethi uyasebenza. Inkinga ma awazi ukuthi akasebenzi. Uyasebenza. Ngabe uyithathaphi imali yokuthi anginike? Isho manga le ngane. Isho manga zeniyilalele. Isho manga. Kwevani ugayi? Uhamba ngithezi. Oh, Tez. No, imoto nje. Sobingelela ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. I am Mlangeni Magasela. Ngicela ukuthi mhlawumbe ngicacise lokho ukuthi mawukuthi uyafika lo mbukiso kuwena and you wondering ukuthi indaba sahlele emzini owodwa. Lokho sikwenza ngoba suke sinqine ukuthi singale besitanda mhlawumbe endaweni esibona ukuthi ayiphephile. Sizama ukuthi siphephe ke nathi. Ngokukhulu ukuthoba mbukelo weBlack Life TV ngicela ungivumele ngibingelele udade wethu eduze kwami. Sabona mami unjani? Yebo sisi. Yebo, ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life. Uzobe usuzishiya igama nesibongo sandwa sami. Sawubona mbukeli weBlack Life. Mina ngingunikiwe wakwanyukana. Yes mami. Ucela ungichazela sandwa sami yini enza ukuthi usibhale la Black Life TV uzufike la eduze kwethu ufisa sikusize kanjani? Usizo lami bengicela la kaBlack Life. Nginenkinga yengane yami uThobile. uThobile ufunda eVarsity. eVarsity manje ungizwa sekuthiwa uqomile. Manje mangizwa lo muntu amqomile umuntu omdala olingana nami. Qhubeka mami. Ngiyambuza ke mina ukuthi angathandana kanjani nomuntu olingana nami. Athi ke yena ke andimyeke. Manje mbuka ke lo muntu ngempela ulingana nami uhamba ngemoto eyithezi. Manje ngimjonga futhi lo muntu akananto. Akasebenzi nalo moto yakhe eyithezi nje ibukeki ingento nje. Kuyimoto njengabukeki umuntu onemali kanjani. Oh, so the guy akanikezi lama vibes okube blesser. Yebo. Ukuthi mhlawumbe mawukuthi uyajola okube meyiblesser munge kube nankinga. Hayi benge inkinga ngoba nathi ekhaya sixakekele nabantwana bami aba. Nami ngibhizi ngilokhuza ngiphila ngabo ngenemali yeqolo labo ngizibambele nama-washing ngicela sikwazi ukuphila. Ngiyakuzwa mina. So kahle kahle yena umntwana uneminyaka mingaki? Uneminyaka eyi-20. Una 20? Yebo. Oh wow, usamncane. Hayi usamncane impela nje ingiphatha kakubi indaba yakhe. Yokuthi uthanda nomuntu omdala eRoad. Yebo. Hayi. Manje ukhona kodwa ke yena sokwazi ukumthola nje usufunda eVarsity. Singakwazi ukumthola ngabe bebuya namhlanje kuseni. Okay. Ngicela senze kanjani zama ukumsondeza naye yabo. Sike sizwe ngayo ukuthi indaba bengane ihluphile. Ena 20 uthanda nomuntu ongangoma wakhe. Nakhona kananto kodwa futhi unalithezi. Uyithezi kambe silidelelayo ngoba kuyona imoto entswempu phela yabo. Kodwa yama nje emgaqweni kodwa kulungile. Ake sizwe ngayo ukuthi yini ngempela. Bukele Black Life. Ayikho into engiphatha kabuhlungu nje kuba umzali. Ukuba umzali sibe nalento ukuthi kuyazenzakalela bandla bafethu kuyenzeka siwenza amaphutha. Uthola umntwana nawe usakwazi ukum-afford and then ugcina usuncamela ukuthi athana nomuntu because into engizwile eshilo uma uthe ungcono ukuthi uyibless because vele nayo uyibambela ama-washing so kube mekuyiblessa mengizoba ngcona noma kuthunga ngayo. Kodwa ngoba lo akanayo ngisho nemali ngendlela ngibuka ngayo ngoba ihambela ngethezi yona menza angabe right ngokuthi ingane yakhe ithana. Ofisha ingane yakhe fanele ithana nomuntu ona 22 no 21. Bafethu senze kanje singajajani. Asilande uthobeka siza ukuthi uzolithatha kanjani lo daba. Welcome back mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. I am Mlangeni Magasela. Kukhulu ukuthoba ngicela ukuthatha ithuba ngibingelele undodakazi osesijoyinile njengamanje. Sawubona sesunjani? Ngiyaphila mami. Ngicela ubingelele umbukeli uzobe usushiya igama lakho nje kuphela. Yes ma Thobile. Umamilo. Yebo mama. Siyabonga sithandwa sami.
uma khona afisa ukukhuluma la yezwa ngawe, kodwa siyacela ukuthi ungatatazeli, uzomlinda nje achaze udaba lakho ukuthi yini emenza ukuthi abhalele Black Life TV, yini enza usigwayi wena ube la njengamanje. Sandla sami ngicela uphinde konke lokhu kade ungixoxela kona esekhona ugel khona azokwazi ukuthi kwenzakalani. Into ethobile eyenza ukuthi ngize la mntanami. Ngizwe indaba yokuthi eVarsity uqomile. Mina ngazi ukuthi uyafunda. Uthe sebengishuthela bengikhombisa izithombe zendoda yakho lo iqomile ethi uyiqomile. Sengiyayibona le ndoda beshuthe nemoto yayo. Engabuza ukuthi hayibo indoda endala kangaka ecishe ilingane nami. Ungayifunani wena? Yandiphatha kakubi leyo nto ukuthi mina ndikusesikolweni kanti wena uyobheka amadoda pha esikolweni. Andive ngaweke ukuthi kuyikho na. Kuyikhona. Bengeke kodwa nje sihlale phansi ungitshele ma nokuthi uze la ka Black Life. Bekhona omamkhulu omalume bese ngesikhulume nje njengomndeni lento le. Yena vele ukhona umuntu ngimqomile. And futhi uyangisiza uyangipha imali. Uyazi nawe ukuthi ekhaya kubuye kube kanjani isimo sethu. Kwankanyiso lo ngilamayo. Kumele ngimfakele imali akwazi ukudla nezingane mekusuke ngingekho. Wena ma uyahamba. Buye kuphela amasonto ungekho uyophuza. Yona le mali engekho yeqolo. Uthi mina ngenze njani? Udlala ngami ngizama ngakho konke ukuthi nilale ndlile. Ngisebenzise lo mali eqondize ngizikhandle ngikhambe ngiyozama ama-washing ngivuke ekuseni ngijime emizini nabantu ngicela ama-washing. Usukudlala ngami. Wena fanele wamkele ukuthi uma usenzela lokho uma uyakwazi kodwa ukuthi noma ngabe ephuza enjalo uma kodwa silala sidlile ngaye uma. Akusizi sisi ngoba uma ngisho le mali leyo vele uyakwenza lokho. Uhambe washa ama-washing kodwa lo mali iphelela khona ematshwaleni la hambe uyophuza khona. Hambe ngolesihlanu abuye ngesonto ehleli kaMthunzi. Awu. Ngizentshela nkanyiso mina sometimes esikoleni. Yena lo muntu engijola naye uyena lo uyafaka imali. Ukuthi ingane Bakwazi ukudla ekhaya kwamina eyami esikole enisifasi. Sacrifice ngawo ngithenga ukudla. Umama lakho akhokhela ikoleni zokuqala. Mamina. Imake before saying mami yes. Wena umuntu othana naye imnganani sithando sami? Una 47. Waka kamdala. Imama neminyaka mingaki? Imake manje wena angihleki futhi angikujudge ngifuna ukuzwa ngawe. Ngiyangizwisa ke lengane ukuthi njani. Ngiyangizwisa ke. Imake engifuna ukwazi ukuthi yini ekwenza umthande kakhulu lo bhuti ona 47 ona 20. Ingoba uyanginakekela. Yeah. Uthando lelumahlule unginika lona. Manje nje uyena. Ngenzelo uyena. Akashadile kodwa Jomo. Beautiful. Kodwa uyakuthanda. Uyangithanda nje. Senzana isikhathi singanani? Nyaka wesibili lo. Usuyi straight wena usezoshada. Kuyafana uma wayilethilo incwadi ubhuti wangafuna ukuyithatha uma unenkinga ukuthi ukhulile uthi ungangayi. Uzobe emshadaphi lo muntu oba akasebenzi. Uzobe emshadaphi. Ngiyayibona kwayilo moto yakhe istrepha nje. Awazi istrepha esitheni lesobethi uyasebenza. Inkinga ma awazi ukuthi akasebenzi. Uyasebenza. Ngabe uyithatha phi imali yokuthi anginike? Isho manga lengane. Isho mageze niyilalele. Isho manga. Ubevani ugayi? Wama ngitheze. Tez. No, imoto nje leyo. Kodwa manje unayo nje inkosi yami angazi. So wena masibele kwena-ke mfethu because namhlanje right futhi ngiyakubona ukuthi usemqondweni right. Ingane ikhala ukuthi uphuza kakhulu and noma wazama amatoho noma usho wena uzama kusemandleni akho kodwa ingane igcine ziba dengwane la and engekho lo sisomdala. So naye ukuthanda nalobhuti uyamsiza ukuthi agcine semsiza ukuthi ondla ingane zakubo leze kwezakho kufana ngabe wena uzondlayo. Wesisi ngiyaphuza ukuphuza. Yeah. Kodwa nami ngiphuzela ukuthi okay ngingaloko ngicabanga kakhulu. Yeah. Ukuthi bazolala bedleni namhlanje. Mangibona ukuthi akukho engikuhlanganisayo okuhlanganile. Uvele ngihambe ngiyoziphuzela. Yo! Yabo nami inkinga engibhekene nayo ubhekene nenkinga nami ngibhekene nenkinga ngaphezulu. Wesiphathi yemini ingane ezingilamayo mina omela abhekane nazo kodwa yena ukhona. Ungakhulelwa yezo?
Angicabangi khona le muntu engijola naye futhi akacabangi nje uthatha mina ngibeye phambili. Ngoba zonke izinto zesikole wenza sure ukuthi esikoleni kumele ngibe right. Nengane asicabangi nje. Kumele ngiqale ngibe right mina before kuzobe ngiba khona nomntwana. umntwana. Thobile unenhlanhla-ke imani-ke siwenza kanjani lento le cause ma nawe ngibona ngathi udinga usizo lwakho nje. Ngiyakubona ukubalekela iy'nkinga obhekene nazo. Uthi abantwana bangakhi Sithando? Bawu-4. Uyena omdala ukele. Yebo, uyena omdala. Obaba baphi bayalingana bamuntu oyedwa noma bahlukene? Obaba bahlukene. Oh, okay. Ogcina unaba? Una-10. Okay. Kodwa uyabona-ke uthi siqaleni la ngifuna ukuyenza kahle lento ihleleke yabo ingaba ubuhlathi. Usisi omncane uyakusiza ekuthenini iy'ngane y'nakekeleke iy'ngane zakubo. Iyamhlukumeza futhi iphathi yokuthi wena ma ubuye ungazenzi izinto ey'khombisa ukuthi umzali. Because lezi y'ngane kahle kahle ziyi-responsibility yakho, hhayi zomntwana. Yebo lento engishoyo. Kodwa kumnikezi i-right ukuthi athanda nomuntu omdala kunaye ngoba ezama ukusiza wena. Yayizwa into engichazayo? Ngizwa. Because kusho ukuthi asathandanela uthando yena. Usethandanela ukuthi ubhuti uza nani. Angazi. I stand to be corrected. But ngiyazi sabantu asithanda ukuthi silahlekelwe usizo. Because impilo ibukhuni. So mekhona into ewusizo uyubambelele kuyona. Uthi okay, le iyangisiza awuthi ngizama ukubambelele kuyona because ngiyazi ngiyasizakala. Kwi-age yakhe efana botshola nabantu abangangayi. Kwi-age yakhe ngabe usenza amaphutha okukhulelwa kodwa ufocus esikoleni nokuthi anakekele ama-siblings wakhe. Okuthi la ma-siblings abantwana bakho. Okuwena umnikazi wami usuthatha le mali le efana ngabe wena ondla ngazi iy'ngane nibambisana nondodakazi ngoba usekhulile. Bese futhi leyo mali uphinde uyoyiphuza. Izomdisturba phela nayo ndodakazi ngiyasakwazi ukuthi ingane ididekile kahle kahle njengamanje. Uyalibona iphutha la? Hayi ngiyalibona nelami iphutha lokuphuza. Kodwa nami sike ngithi ngizama ukuthi kufike ubuthongo mangilale noma ngihleli ngaloko ngicabanga kakhulu. Ayikusizi allergics amaphilisi. Hayi. Ngiyiphuze kodwa nje ngiyabona usizo lwayo. Ingeke kufanele sikutholele enye medication ezokwazi ukukusiza yabo. Yebo. Kodwa ukuthi mawukuthi une-stress uzama ukuthola yona iphuze ikulalise kungabe ukuthi utshwala ngoba utshwala manje kwenza ube umzali ongathi akekho responsible. Ngathi futhi yazi umuntu nje noma kuthiwa ubaleka kanjani noma uzama ukukhopha kanjani ngenkinga yakhe mebalekela otshwaleni ngathi ufuna ukujabula nje wena ubalekela iy'nkinga ekujabuleni. Kanti manje ayilungiseke inkinga vele kuyipostpone. Because nje ubaleke otshwaleni nakusasa uzofanele uphuze ukuze ube right. Isikhathi siyahamba iminyaka iyahamba ama-responsibilities alindile akubhekile and uzogcina umosha nale kusasa lengane yakho. Hayi ngizwa kahle. Nakhona sisi wami ey'nganeni ziwu-2 ehola iqolo. Ehe. Lo munye akaliholi iqolo vele mina-ke sengaphuma kulona. Lo munye akaliholi iqolo. Kuyona le mali le khona kumele ahambe yokukhokhela iy'kweletu. Zatshwala. Kubuye ngisanamali. Sekumele mina ngitshele lo muntu la ngamfuni ukuthi noma sekudla sekuthengiwe akangibuzi. Ukuthi lokudla ukuthathaphi uyadla kodwa mase sekuney'nkinga futhi ematshwaleni yena. Yo mzali. Yo mzali yanzima-ke le. Hey yazi nami. Yavele yangawe. Hayi. Yavele yangixaka kwasamna. Yavele yangawe chomi. Yebo. Yabo njengamanje ingawe. Yebo. Kodwa ke ayikho inkinga ngoba nami kwesinye isikhathi impela nje ngisuke nje ngihleli ngithi yabo-ke namhlanje angifuni ukusela. Angifuni kodwa ngikubona ngathi ngicabanga kakhulu. Uma ungaselanga. Ngoba ngeke ngahlala nabantu etshwaleni kugcina kusuka yonke lento endiyicabangayo. Kube mnandi. Kube mnandi. Yebo. No asikutholela usizo Hayi latshwala. Yebo anginalo. Ave besikhuluma nabantu kanje usizo ngoba ama-camera on anginankinga ngathi mose kuvaliwe ama-camera manje siyeza sokulanda asamtholi sekufanele ayi-rehab. Ucela bandla uwenzele iy'ngane zakho. Yabo le ngane at least lo bhuti lo kuthiwa ukhona umuntu osile ngoba akayenzisa into engasile. Abanye abantu besilisa bayadlala ngey'ngane angabisakwazi uqhubana nempilo yakhe. Yabo nje bena 20 izoyizonda yonke lento ayenzile mese na 30. Ukuthi uke wathandana nomuntu ongawena usazi wakho omdala kunawo ngabe ubaba wakho. In the name of uyakuprovide uyacabangela. Kusho ukuthi la muntu udlala i-father figure kuwena not akakunikeza experience ukuba sothandweni.
Because kunezinto uzothi uma udlala wena usafanele udlale. Umuntu omdala ubuya msosuke sedlalile phela oyena uzonqena ukudlala. Hayi yena userious-ke shame ngami. So wena usu-ready ukuthi ube serious ujombe lo 25, 26, 27, 28. Yebo. Awusafuni ukuba na 27. Usufuna ukuba na 47. Hayi ngeke Thobile no, ayisithamini. Cause ungiphethe kahle. Ayikho into engayithola. Abafana abancane bazodlala ngami, bangishiye kanjalo futhi. Kanti yena ngcono ngisho noma emdala kodwa uyakwazi ukungicabangela. Awujombi stage. Awusijombi stage. Wangaphendula manje because ngiyabuza ukuthi awujombi yini. Ngiyasijomba. Ngisho lokho mina ngisabela ukuthi wena nje ubujomba nje because wena usuvele wakhula umncane. Yazi indaba I love that ukuthi ukhulile shame ngiyakuthanda lokho. Kodwa manje ekukhuleni kwakho ngeke uku-affect yini in the future. Ukujomba stage ngaphela manje ukhuliswe isimo okhula ngaphansi kwaso esikuphoqayo ukuthi wena unakekele ingane zikama wakho. Uma wakho wena ayibalekela hamba ophuza. Yayibona lento engishoyo? But I'm not saying uGuy wrong, yes. Right for loving you, but umbuzo enginawo ukuthi njoba una 20 uma usuna 36 uzobe ujabula yini ukuthi wakwathandana lo bhuti noma uzobe usa happy yini naye? Because mhlawumbe uma usuna 36 yena uzobe naba Yo. Asihleki. Yayizwa leyo nto. Khona ngiyoyisola kodwa ngoba into yamanje ngoba anginalutho. Hayi phela uzobona ku TV bese yahlukana nawe uthi uthandana nayo into yamanje. Ungayisho leyo, take your words back. Uvaleleke khona njengamanje nje ukuphendula kanje yezo. Kodwa mina ngifuna ukucebisa kukona lokho ukuthi kubalekile ukuthi ungasijombi stage. Because uzomzonda uThobile ena 20. Yayizwa into engichazayo? Uzosima umbuka ukuthi Thobile uhlakaniphile impela because wakwazi ukunakekela ingane zama wakho wenza into right, but ukuthi nje ngibe comfortable ekulaleni nomuntu ongangoma very scary. Hayi noma nikhuluma nje sisi lento. Ndiyanizwa impela niyavumelana impela. Kodwa nje indaba lo umfana lalo bhuti lo olingana nami andifuni ke nokuyiba. Uzoyiyeka ke asiyekeni yekutshwala yekumfana ukuze wena uthatha uqhubeke neresponsibility yakhe angithi sithandwa sami naye uzobe seyeka focus esikoleni ayidini NSFAS. Nami ngikwazi ukushintsha. Asenzeni kanje vele fanele kube kanjalo ukuze ayeke phela angithi lo baba lo i-coping mechanism yakho ukuthi uyakwazi mehleli naye yakhopha ukuthi oh okay it feels good ukuba la ngiyazi ukuthi ingaze sekhaya methu unkanyisa isinkwa sikho ngizothi baby isinkwa sikho amhambisele angale bethi mebhala esikoleni acabanga nonkanyiso ngenaso isinkwa fanele esikoleni. Hayi ke ngiyezwa mawukuthi uzowiyeka ile ndoda nami ndikwazi ukuyeka utshwala ke akube njalo ke ndiyavuma manisho njalo. Uyayiyeka ke ngoba ngiyazi utshwala ngeke uyiyekele yabo asikuhambise rehab. Hayi nalapho kulungile nalapho kodwa ahlukane nale ndoda. Uzohlukana nayo angizohlukana naye Chomi. Ya ngizohlukana naye. Ngiyaxolisa njalo bhuda ngisho ukuthi nihlukane mina ngizokuchazela ukuthi ngithini. Kodwa wena ngithi kanje ungakwazi ukushintsha. Angithandi uyisole vele sometimes musuna 20 21 22 usuyitshothi sumdala nami ngiyakhumbula at some point ayitshothi nje I know what I'm doing. Sengimdala I'm over 18. Uzobatshela abazathi nami over 18. Ngine ID. Lapho ubheda ibhadi ayikho lutho oyaziyo next. You understand leyo nto? So mina ngiyakuthanda ngoba uhlakaniphile qhubeka ufunda ungakusiyeki isikole and lokho kwenza usinakele ingane zakho into right uNkulunkulu yabo awadla amandla omuntu ngelilanga uzoba into zakho iphumelela kanti uNkulunkulu usuthatha izibusiso zezinto wazenza umncane yayizwa leyo nto kodwa ungasijombe kakhulu istage 47 yena uthe ukukhula umfana kusho ukuthi wena uzosuna 47 wena uzobe seshonile nizophambana nje uyaphila uyakuduka nizophambana ngempela. Angithandi ngenze kahle futhi nomuntu olingana naye imphambane naye uthi uyajola nomuntu avela shesha ayishonile kodwa lo okunikezayo ukuthi mina naye nje ayingeke ngiyamjaja baphunta ngabakhe bakhona abathandi phela sho uthanda wena bambo ngoba uphathe kahle awuthi nje anithatha ibreak okwamanje zama ukulungisa isimo sasekhaya ngoba uyakuthanda uzokubekezelela futhi yabo esikhathini thatha ibreak uzovela kushade ke kutshela enze ukuthi angalahlekelwe wena ngoba ukufisela into right kodwa kwamanje awuthatha ibreak ufocus la ekhaya uma athola lento ayifunayo.
Hayi ngingajabula-ke, makunganjalo ngajabula kakhulu sisi. Siyavumelana-ke thandwa zami. Hayi savumelana. Qhubeka ufunde yezo. Yebo. Uya esontweni? Yebo ngasonto. Thank you so much. Ungamiyeki uNkulunkulu umthanda. uNkulunkulu unemqhubo omnandi yazi umenzani. Mule buye esontweni noma unga-understand wenzani. Uyabala yena uyabhala. Mhla izinto impilo ikujikela uyabuya azokulanda ngoba usuke usuma-understand usuwazi vele ukuthi indawo kubaleka yiphi. Ngiyamthanda ngalokho. So kumnandi ukukhulelwa wazi enkonzweni. Noma ngabe uphila kanjani uNkulunkulu yena ukwazi ukuyidilela nomuntu amshintshe mekuthi kufanele ashintshe. Akube umuntu oshintsha umuntu. Kwaye wena unamandla okuyishintsha. Yeah, izalo into ngishoyo. So all the best isithandwa sami. Cela umhloniphi uma ngiyakuzwa ukuthi inhliziyo yakho ayibovu. Ngicela ukuthi sikuprovide counseling as well. And noma sozama umprovide ngiprovide ngecounseling. And uma siyacela bandla Nkosi yami sithandwa. Ngiyabthanda yeso. Nami ngiyakuthanda. Azama ukuthi silungise izinto izingane at least noma uhambe emhlabeni zikukhumbule ngento eright. Yebo. Asihleli nomphelo la emhlabeni. I'm not saying uzoshona njalo. So asihleli nomphelo kodwa ingane zakhe azibe ukuthi mekhumbula angathi uma wayengishiya nezingane akashintshe language athi uma wakwenza ukuthi kodwa washintsha. So usunakela ingane zakhe noma wenzi washintsha yazi ukuthi leyo mali yothenga impuphu, leyo mali yothenga irice and unengane ehlakaniphile responsible. Leyo mali ngancane kodwa izoyenza ukuthi ibe nguningi. Yebo. Naye bese uthola nezinkomo. Yebo. Hey, kodwa le inkomo angizwa le kabhuti, angizwa leyo lingana nami. Hayi. No ukuthi Jomi kungcono ngoba akakhulelwa nobhuti akathanda ukukhulela. Imagine ezokulethela izingane zabantu abadala abahlukana ngeke ukwazi ukuyicontrola leyo nto. Uzoleba uthetha nje kodwa egcineni uzobe yakubona. Hayi mhlambe kodwa ngelinye ilanga obuye ngizwe kodwa nje angizwa nje. Nami yangisabisa ngcono uma uyingane ngase ungadlala nontanga bakho. Iyawugcina nomzimba abantu abadala banomkhubo omumbi ogugisana. Bazosho bathi hayi bonke kodwa engikushoyo ukuthi ngeke. Okwamanje vele wena udetela ukuthandana, okwamanje ucathi uyathanda kodwa ngicathi izimo ezikuphoqa umuntu menginakekela ufuna umuntu omechot alright nje ubusho ukuthi abantwana bayaganga. Kodwa mina ngifuna ulahlekelwe ubuteenager bakho, youth bakho bungakuhlahlekele even though ubhuti ekunakekela kodwa ufika ngegama lokuthi wena ushoda ngefather figure or a parent figure because boba uthi abazali ubaba baphi kodwa bashona bapheni. Mina ngisenaye mina sinonkanyiso lo laba bawu2 usakhona baba wabo. Inini noba uthweni ngenabo. Yebo. Awu shame sorry. So yabona ukuthi uma uzofica umuntu ozokunikeza leyo nto ongayazi inkinga kuzokufanele aphinde enze into zabantu abadala. Hayi asilungisa off camera leyo. Yes ixoxa kahle because mengixoxela la bazokujaja laba abaphila leyo mpilo bathi uyakubhedela uyakuhlanyela hayi banginalutho kodwa mina ngifuna ukusiza futhi ngendlela yakho hayi ngendlela yami. Mina ngisupporta yonke into ozobuhamba ngayo kodwa ngizokubonisa ukuthi at least indlela eright esingakwenza isikole ungasiyeki uNkulunkulu ungamiki uma uzoba right somsiza. Ungabonga. Siyabonga nathi Thobile uthobeke ngempela. Bukelo Black Life TV siyabonga kakhulu for watching this episode till the end. Engikubonile la kulomndeni ukuthi umama uyayithanda ingane zakhe because noma ephuza kodwa uyanakho ukuthi ingane yakhe akayifuneli into engasile. And ngokwakhe ukuthana nomuntu ongangayi akukho right. Akekho kumzali ke nami engase ngithi ngezwe kuthiwa nje uthana nomuntu ongangame ingake ngibe nenkinga bafethu. So wonke umuntu ufuna ingane yakhe idlule ebunganeni experience wonke amalokhuzane i-stage ukuze ingasijombi stage kodwa ngenxa ukuthi yena ubalekile irresponsibility yakhe as a parent ingane izojumpa in phela bese inakekela ingane zakhe. So lokho kuzomphoqa ukuthi kube nendlela azoyenza azokwazi ukuthi aprovide ngayo. Mina Mlangeni Magasela menganginikeza ithuba lokuthi ngikhulume nanginikeza umpopho niyazi ngasekuseni okwamanje ngenze kanje ake ngivalelise bafethu sibonane ku-episode elandelayo. Nginithanda ibhada I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza mama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.